phela onakele manje zukamile angisafuna insizwe lokhu iphoseke esikhothe. Sanibingelela phela sinamukele lapho babukela emakhaya kweSimanzonzo sikulethe indaba zamaskandi ehamba phambili ney'fika ngesikhathi. Ngaphambi kokuthi ihlale kuzo indaba engikuphathele zona. Soqala sibonga kakhulu i-support enitheni nasiphayo la kweSimanzonzo njengoba manje sesine-18,000 subscribers. Siyabonga kakhulu ama-supporters ethu nami ngibukela lapha emakhaya. Sengihlala kuzo iy'ndaba zamaskandi engikuphathele zona izoqala ezokuthi uMgube ukhombise umvuzo wokusebenza kanzima. Emva kokuthi uMgube sicele phansi isithunzi sakhe kuputshuka ividiyo edayisa ama-CD kaNongoma eTown. Abantu abaningi bahlekise ngaye bethi uMgube ngempela useyaphupha usehamba edayisa ama-CD kanje kubantu. Kodwa kuthe senjalo bamangele emva kokuthi uMgube eseveza-ke imiphumela yokudayisa ama-CD kwakhe emadolobheni. Ubesenza-ke ividiyo yena umfowabo Mgube lapho aveze khona ebala khona iy'ndimane zemali. Lapho asho khona ukuthi abantu akade behlekisa ngaye batholile njengoba yena kukhona kutholile veza zona lezi ndimane zemali. Ake hlanga nezansi-ke sizwe ukuthi imapha amazwi ongabhekisa kubantu akade behlekisa ngoMgube njengoba kade bethi usephuphe ngempela njengoba esedayisa ama-CD. Ake sibale sibone ukuthi ngempela siphethe malini mangabe Bekunini besithaphaza ukuthi baphethe ukufila abasho ukufila babo lapho. yena ukusula wenzanga manje. Hayi lo ngithi manje wona uthutwa imali ye-third party thina imali asiyenzi nge-third party. Thina imali siyenza ngokuvuka siyosebenza. Uqinisile hayi. Thina imali siyenza ngokuvuka siyosebenza kabi. Abantu bokondliwa izinyoka zabo. Amathi mfethu asinanyoka asinamagundane asinanto imali mfethu silanda ebantwini kumandleni babahamba basebenzele ingane uye ukucoma ngento ongayisebenzele mfethu uyasibambezela phela mfethu asiqoqele manje siyimali mfethu wenze njani manje engosani umuntu ezesebenza umsebenzi hayi kulungile kabyami hayi abahleka abantu sisebenze thina abahleka abantu sisebenze thina usakhathala abalapha abantu sidle sisuthe thina. Ezinye indaba enguphathele zona ezokuthi usevule iqembu elisha obekade egidela igcwame elisha. Kuzokhumbuleka ukuthi uPholo Makhoba ophinde kwaba khona iy'nsolo zokuthi usexabene nalo igcwame elisha leli. Kuzokhumbuleka ukuthi uPholo uMashonisa noSicoficofi nabanye bekade begidela igcwame elisha kwaze kwafoma igroup ebizwa ukuthi omacece. Kodwa-ke omunye kade ephambili komacece usehlubukile okubalwa khona ukuthi uyena uMashonisa. Kuthe senjalo-ke abantu besadidekile ubese kuvela indaba zokuthi uPholo futhi Makhoba nawe uyashiya kuleli qembu leli uyivulele iqembu lakhe njengoba eseliza ngoPholo. Ake hlangane nezansi-ke size umbona ukuthi wena ngokubona kwakho ngabe omacece basazoqhubekani ngempela becule noma sekuhlakazeka kwabo omacece njengoba sekuphuma abantu akade bephambili kubo omacece. Ezogcina ezimnandi ezokuthi uMdumazi igezo lendalo selimemezelile la kuveza futhi ey'nkundleni zokuxhumana ukuthi selizocula nama-cultural spears. Okhumbulayo ukuthi leli qembu leli likhumbulana ney'ngoma zalo edumile ezithi Khudu. Abantu abaningi leli qembu libizwa ngokuthi okulenyana. Sokhumbuleka ukuthi leli qembu leli amaqembu ehlonishwayo umhlaba wonke. Ube sesho uMdumazi ukuthi lezi ndaba lezi ziyamthokozisa ukuthi uzocula naleli qembu elihlonishwa umhlaba wonke. Wasethi kukhombisa ukuthi uMdumazi sehlonishwa nakwamanye amazwe njengoba sefeaturishwe iqembu kanje. Ake hlangane nezansi-ke sishayele izandla uMdumazi ngalezi ndaba ezihle ukuthi ekwazi ukucula naleli qembu elikhulu kangaka emhlabeni. KweSimanzonzo indaba ayipheli kodwa futhi sizohlangana ngokuzayo ngedede indaba. Bona abaphakamisayo bafowethu akuyonto okudlala inombolo.